ngoba phela nawe usuyabona ngifundela lapho bali Deuteronomy Deuteronomy 8 also uyakuthi uma ukhohlwa uJehova uNkulunkulu wakho ulandele abanye onkulunkulu ngiyakuthi uma ukhohlwa Jehova uNkulunkulu wakho ulandele abanye onkulunkulu abakhonzwa ubakhonze ukhuleke kubo ngiyakuxwayisa namuhla ukuthi niyakubhubha nokubhubha njengezizwe uJehova baba abaphuma la banishiya babone ngathi mina angilutho base bethathe zabo indlela bayibona ukuthi kuzizona uyakuthi uma ukhohlwa uJehova uNkulunkulu wakho ulandela abanye uNkulunkulu ubakhonze ukhuleke kubo ngiyaxwayisa namuhla ukuthi niyakubhubha nokubhubha ungcono ukufa kunokubhubha uhamba ube incwadi efundwa yizwe ifundwa umhlaba uthi lona wayisikhulu sasebuhleni namhlanje akaseyilutho kubeka baba njengezizwe uJehova azenza ukuba zibhubhe phambi kwenu njengezizwe uJehova azenza ukuba zibhubhe phambi kwenu kanjalo niyakubhubha nani ngokuba nani ngalilaleli izwi likaJehova uNkulunkulu wenu kanjalo nani niyakubhubha nani ngokuba ningalilaleli izwi likaJehova uNkulunkulu wenu kusemakhosi abaningi babhubhile kodwa babhubhe behamba abaningi babhubhile awubabone ngisho endleleni abaningi ngoba nendlela sebeyayisaba uthi ngase ngibone wabantu basebuhleni kanti umlilo wesihogo uyiphembela wena uphembela omunye umuntu umuntu uyibasela yena umlilo wakhe wesihogo futhi umuntu uyicabela yena indlela yakhe yokwezulwini ngiyancenga ke maNazaretha hambani ngobuqotho endlini kaShembe futhi ningenzile ukuthi ngokuhlakanipha ngoba nifuna ukubonwa yizwe nifuna nodumo hambani ngendlela kaShembe ningazenzile okwenu abaningi ke nakhona la kuthina kade baduka ngoba bona bayitshela ukuthi bona baziyo akulula ukuyazi indlela kaShembe ngoba inamatshe inameve yahlaba
bambalwa abayihambayo. Kepha noma kulikhulu kunjalo asikuniyeka abantwana baNkulunkulu niphume endlini kaShembe, soloko sincenga nje kancane kancane noze ngibuyele ejokeni. Amen. Noma kulikhuni ukubuyisa inkomo esibalekile mawuyodipha, mayike yabaleka yodwa ngathi ungayishiya ngoba uma uyolandela yona kohlakazeka lezi eziningi. Ulikhuni ulanda inkomo evele yabona idiphu yasiyaqasha yali faka lezi eziningi ubuye uyibone yona noma uyidiphe ekhaya. Ngoba ungasulandele yona zolihlakazeka zonke inkomo. Nenkane ngabuyi umuntu osephumile endlini kaShembe. Muzwe khuluma nje ulimi lakhe ethi mina la ekhaya ayikho into engayazi. Hawu, ayikho into ongayazi la ekhaya. Ekumbini khonani? Kodwa ayikho into ongayazi. Ekumbini khonani awazi. Kodwa uthi ayikho into ongayazi la ekhaya. Ningabadukisa abantu maNazaretha. Beze kunina bafuna nibakhombisa indlela nibacathulise. Omunye umuzwe sethi thina sibadala la ekhaya kulokholo. Umdala kulokholo wase wenzani? Yini abantu abayibonela kuwena ukuthi umdala kulokholo? Ngoba phela into abayibona kuwena ukukhuzwa njalo. Khuza ngapha nangapha. Akukho abantu abakufunda kuwena okuhle. Phela kuyikhukhumeza nje ukuthi umdala kulokholo. Uyabona umuntu uma ekhuluma kanjalo kuwena ubosuke eduze kwakhe ngoba uzokuthelela ngesifo sokulahlwa. Ulahlwe kanye naye. Ungifundela uJakobe usizani bazalwane bami uma umuntu kusizani bazalwane bami uma umuntu ethi unokholwa kepha engenayo imisebenzi na? Kepha engenayo imisebenzi na? Ukukholwa kungamsindisa na? Ukholwa ngamsindisa na? Uma umzalwane hayi mana lapho baba ba ukholwa ngamsindisa na ungenayo imisebenzi? Manje akunayo imisebenzi. Kufana nomuntu ofunda incwadi angayizwa ukuthi ikhuluma ngani. Azayiqeda kodwa engayazi ukuthi ikhuluma ngani. Ukholwa fanele ube nemisebenzi. Ebonwa yizwe ukuthi cha uyikholwa lo muntu. Yeduka iuswini Bye.